ngiyicicima. Kulo nyaka ngiletha inqebo nenala eyengeziwe empilweni yami. Kulo nyaka ngiphila impilo enenjongo nothando. Ngigcwele injabulo, ukuthula kanye nokuzithemba. Ngiyakwazi futhi ngizoveza amaphupho nezifiso zami. Lo nyaka uyisiqalo esisha kimina. Ngiyakwazi futhi ngizofeza amaphupho nezifiso zami. Ngiyazithemba emakhonweni ami kanye namandla angenamkhawulo. Kulo nyaka ngiqolisekile kukho konke engikwenzayo. Ngilungele ukuphila impilo yami engcono kakhulu okwamanje. Ngizithembe ngokwenkeziwe kimi. Sengiba yinguqulo engcono kakhulu nami. Ngingumuntu omangalisayo. Ngizimele futhi ngizungezwe uhlelo olukhulu lokusekela. Ngiyasamukela lesiqalo esisha. Ngiyazithanda futhi ngiyazamukela ngaloko engiyiko. Ngikhulisa ukuhlakanipha kwami ngezindlela ezinhle. Ngiyabonga ngezifundo engizifunde futhi ngizoqhubeka ngokufunda nokwenza kangcono. Ngingamandla. Nginamandla. Ngifanele impumelelo nokucicima kuzo zonke izindawo empilweni yami. Ngiyajabula ukuqhubekela phambili empilweni yami manje. Ngiyifanele impilo engiyifisayo. Ngidedela okungasangisebenzeli ngokungisiza okukhulu. Ngiyawayeka amaphutho adlule. Ngiyeka ukukhetha okwedlule. Ngiyazixolela ngamaphutho adlule. Ngiyazixolela ngezinqumo engizenzile ngezikhathi ngingazi kangcono. Ngiyazixolela ngezinqumo engizenzile ngezikhathi ngazi kangcono kodwa ngakhetha ukungenzi kangcono. Ngibeka phambili inhlalakahle yami futhi nginakekele ingqondo yami, umzimba wami nomphefumulo wami. Isikhathi sami manje.